Namuhla uhulumeni wesifundazwe wamukele umgomo we-COVID-19 wakwa-Johnson & Johnson. Uhlinzekela abasebenzi bezempilo esifundazweni sonke. We wish to plead with all South Africans to have faith in the vaccine and to know that the government of our country would have never subjected them to the vaccine that may be detrimental to their life. Khona manjalo bekuyinjabulo yodwa esibhedlela iGrace eMgungundlovu lapha abasebenzi bakhona baba bokuqala ukubhekana ngqo naleli gciwane ngonyaka odlule ngoNdasa ngesikhathi wakuleli owayiphuma eItaly emaholidini ehlatshwe leli gciwane. And to the patient himself, who was very accommodating and allowed us to take care of him, understood the unknowns and the challenges we had in taking care of him in a very restricted environment, with no visitors, no contact with family, etc. Lemgomo izohlinzekela abasebenzi bezempilo abasebenza ezikhungweni zikahulumeni nalezi ezimele. Labasebenzi bebonke babalele ku-163,000. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.